Siyabonga loyo mlayezo ukhunjuza ukuthi bekufanele ukuthi singakhohlwa ukuye emthandazweni. Amandla ekholo asemthandazweni, amandla ekholo asemthandazweni. Zonke izinto yabona lezo ulimi nani basalana. Iyodudisi eyosinqobela leyo nto leyo ukuthi uma sekukhona uNkulunkulu kwathiwa nje ozwa izwi kaNkulunkulu akholwe ngokujululeyo. Ukuzwa izwi konke kuyanqobeka bese abantu awuwema bengabantu bese bayaphenduka. Haleluya. So hamba kahle abantu mabephendukile. Angithi bona baphenduka abantu siyohamba kahle. Mama umfusi sondela awunathi mnandi lemnene. Easy now.
Ayifika ngikhuluma ngesitsha. Thiwendlini enkulu khona lokuhlobo. Hayi isinathi usogoka ukuthi sibahle masesibokile. Leso sitsha sibokile. Sudla kanjani lesitsha? Hayi ngoba khona umama omuhle. Akusondele ngisho kuye mayegqokile. Kodwa ke umlinde uphuma iservice. Uzokwazi ukumbona ukuthi ubani. Asasho njengoba ngamnambo. Ngithi vele mina ngumaphilisa ngithini. Kodwa nabe sisho glory to Jesus. Sevuka isitsha ngaphandle. Ukuthi mina nguhlabathile. Kodwa namhlanje bedingeka siphume sisobonela. Eyingathi ungathola isitsha esifanele ukuphanga. Ngobezinye ihlalo uyibone sisezithi athi mabele bangithinta bongizwe. Hlabo lesitshe lathi. Kodwa namhlanje sisendlini kaNkulunkulu. Ngingaba nalombuzo ke bomama bami. Haleluya. Uyalwa umakoti. Bayamtshela ukuthi njobe zoshada. Uhlonishwa kanje. Uyatshelwa nobhuti ukuthi umakoti uthandwa kanje. Mamsithole mina inkinga yodwa. Ubani oyalama in-laws? Abantu bala. Umakoti angasiwa la ekhaya khona. Ubani otshela ngoya mama. Ukuthi njengoba baluzumntwana ongeyona wakho. Hlobo lesitsho sitha phambili. Hlobo lesitsha. Sephizi. Sithi thoba manqumane. Thoba. Ahamba umntana abantu naleyifundo. Zokuthoba phela phansi. Kanti bamlindele. Yayi kanti umlindele ugoqozwana. Qaphela ukuthi ugoqo unamavesi. Atshela ukuthi ukwamla. Amlinde nayintombi zakwakhe. Kanti lo mamezala ubani? Akusiye into esikhonza nayo. Uma usumdala abantu ekhala. Athi ngifisa nokubuyela emumva. Sengifisa nokubuyela ekhaya. Yonke lento engayitshelwa yilaba mama bethi ngithobe. Bese ngiyathanda yini? Ubani osoba yalo mamezala? Wekhokha. Ngiyosho December. Bayehla abafana bethe khona seThekwini. Basiphathele umakoti. Hayi Nkosi yami yaphihla imizi ngoDecember. Okuzothi bayi-introduce umakoti wakhe athi umama lokhu. Ngizongena into yaseGoli mina. Zikhona intombi kabani. Akho ukuthi akathandwana kuye. Kodwa uthandwa indoda. Hayi ngithi nobona ukhona. Ukhala imali kwamndodana. Kodwa nemali kaMkhulu wala wayidla. Kodwa nendoda uyayifuna. Ngoba mama ke siyekuba selfish. Ake sibayeke abantwana bethu. Abake bathola into wamalo. Abake bathola injabulo. Awusungana emshadweni weyingane. Bihlikile imizi. Bihlikile imizi. Bihlizo wo anti bakhona. Bihlizo wo mama. Hayi kwebo mama kenyaka abantwana. Abantwana bake bahlale kamnandi emshadweni. Hey ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngoba kudala sihlakanipha nathi. Wathuma indoda mayisifuna ukuthatha. Izoshiyise nonini. Besinamathela kuba. Kodwa thina umamezala athi wosu uzohlala la. Kanti ufuna uzokuphela. Hayi bomamezala sesivuthiwe siyabona. Ake isidedele siyema kwethu. Nami ngifuna ukuyofaka upende uthandane endlini. Ngoba la endlini yakho ayikho into ezoyithinta. Into zakwakho zizothi
bakithi. Yabo Exodus 2. Bancane kunalento engayiveza lo moya engcwele. Mawushada umshado omkhulu. Kunale bhokisi le bazalwane othengelwa abantu bakini okukhizi. Abaningi ke bathi uchaza ukuthi ngene ngebhokisi ngiyophuma ngalo. Hayi akusiko ke lokho mntaka baba. Ngoba nama-divorce akhona ukhohlwe mawusuhamba lelo bhokisi. Kodwa kufika kimi umoya engcwele uthi yazi leli bhokisi okhanjwa nalo uma sekushadwa libheke phela enkundleni ubehlaliswe phezu kwalo umakoti nomkhwenyana. Wathi kuchaza ukuthini? Chaza ukuthi nendaba osazoyifika abantu abaningi basazokhala kuwe. Mabekhala nabantu fanele wena bese ebhokisini lakho bese uyafaka ikhalo zabantu. Yehova lakho lokukhuleka hambe kamerweni ufuna ibhokisi utshela uNkulunkulu ukuthi hamba abantu. Sinebhokisi esihamba nalo engakhazi ukuthi uyophuma ngalo. Hey, angigunyazi ukuthi mawuhlukumezeka baleka ngoba namhlanje bayaqobana bafaka nama-deep-freeze. Uzoba uwe mntaka baba inkathulo iziwa uwe ukuthi ishisa kangakanani. Kodwa ngitshela bona lelo bhokisi owahlala phezu kwalo enkundleni kunabantu abazofika nenkinga ehlukene. Dingeka wena uvalele bese uyama ehora lokukhuleka uthi baba ngiyawubeka nomuzwa lapho. Exodus 2 sijwayele. I'm sorry, Exodus 1 chapter 16. Exodus 1 verse 16 or 17. Yathi nani belethisa amaHebherukazi niwabone sesiqaleni sokubeletha. Uma kuyindodana anoyibulala, kepha uma kuyindodokazi iza kuphila. Kodwa babane ababelethisi babemesaba uNkulunkulu abenzanga njengoba yasho kubo inkosi yaseGibhithe yabasindisa abafana. Ngilale egama elithi ababelethisi babemesaba uNkulunkulu. Sihamba ke nomama baphethe ngisho amabandla. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu abamsaba. Into ayisabayo usaba ijoyini yesonto. Unomsaba uNkulunkulu. Kodwa namhlanje besifuna omama abazothi uma behamba endleleni bathi angifena ndaba nezwe kodwa munye nendaba naye. Hayi angithi uyabona ngisho esibhedlela uyawabuka amanesi amaningi awekho lapha ngoba bengonesi enhlizweni kodwa balapha ngoba bafuna ukuhola. Amanesi awasekho kodwa sekhona abantu abafuna umsebenzi. Mawusibona isiguli kudingeka sineswe kodwa sibangelwa kakhulu ubuhlungu ngoba umuntu omnesayo akalona inesi. Hayi igqokile ingubo zimhlophe kodwa phakathi enhlizweni ishaya engqondweni yakhe asho athi vele lento ngangayifuni mina ngangifuna ukuthi sesifuna abantu abazothi noma bengawutholi umsebenzi la ungene khona mntaka baba ake usaba uNkulunkulu. Hayi ngiyakwazi ubungafuni ukuba uthisha ngoba iy'ngane ziyadelela kodwa ke umfundisi umntanami kube ngathi umfundiso wami. Sesifuna abaholi nabaholi bezwe abazothi uma besiphathe basaba uNkulunkulu. Enkosi yami bangacabanga ikhomene ngamali kodwa bonke bezokwenza
nami uNkulunkulu hamba uyoboleka isitshalo eyingenalutho ubeke ukuthi uboleka sinjani inkosi yokuzibuzisa haleluya inhliziyo yami Jesu hlanza inhliziyo yami haleluya siyabingelela bonke abangenayo basebenzi siyabingelela bonke abangenayo seseyinkosi awusahleshisi kwendlela yenkosi sesekhonene wemamfu yela njalo khona into engicabanga laphaya kuleliya vesi enqeda ukulifunda uMinkosi uFaro seyifika kubabelethisi ithi anibabulala ngani labafana bathi ababelethisi amaHebherukazi abantu abanamandla alibonge igama lenkosi siyabadinga omama banamandla kodwa bengawatholi kwezinye indawo bawathole enkosini haleluya kanti nephethi kaNkulunkulu siyayidinga abazalwane hey uNowa wemama uXoka uNowa kuthiwa ngakumkhumbi kusho uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wehlisa izinto zakho uthi leli side liyoba ngaka naleli liyoba phethi nje kaNkulunkulu ubani olandelayo uwoza wePastor Sithole BDN angazi kodwa uPastor Sithole yena kodwa uPastor Sithole hlanza inhliziyo yami Jesu wehla hlanza inhliziyo yami Jesu
ongcwele, moya weqiniso. Sila singomama sinxusa ubusa wakho nothando lwakho. Kakhulu sifisa ukuzwa wena moya ongcwele mawukhuluma nathi. Siwa mama sila uNkulunkulu wethu sithwele imithwalo. Siwa mama sila sididekile. Siwa mama silana sikhona izinto ezisibambile. Kodwa moya ongcwele simema wena ukuthi namhlanje mini siyaqashula amakheta ngasathane siyasizakala egabeni laJesu Kristu. Nkosi umsandosisi. Intombazane nje encane esuka le kude eyaye yathola uJesu. Engamthola ngale ihamba mhlambe idla ama chips. Eyamthola kanzima. Uthi umama umphathi wohlelo ayike napho sengikhohlwa wengane zakwethu ngihamba nodali. Nganibuka ke njeke niphethe umona ningamshayeli ihlolo. Ngoba ubesho wakho. Uma ngibheka lapha kuyipost okuyona eyenza ukuthi ngifike la kukhulunywa ngomfelokazi. Uma ngabe umfelokazi ebona ukuthi izinto ziqalile u-understanda ukuthi kumele aye kuphi ukuze azosizakala. Bekubiza ke ngoba ibingabhalwanga le ncwadi ukuthi ngabe ngiyoyicina. Mangathi ngiyabheka awumbambela amakhosi esibili u4 u3 osayitholile nje afunde nje lapho ukuze mina ngizosho lokho kushiwe ipost mhlawumbe bakhofi ukungitshela ukuthi indaba inomfelokazi ngoba sina endlini baningi abafelokazi abagcwele la endlini. Mina ngoba ngumfelokazi indoda ngayifaka ethabathini kulawo wena sekuphatha umfelokazi ukhona sayitholile. Wayesethi hamba utshele izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho. Izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. Hamba utsheleke izitsha ngaphandle. Iyangidida ke le ndaba ukuthi izitsha ilandwa phandle zizolethwa endlini. Iyangidida le ndaba ukuthi izitsha ngihambe ngiyoyibonela kumakhelwane. Lo makhelwane okuthiwa yonke indaba yami yaziwa kuye. The very same makhelwane ekuvuka esengimbingelela ngavuka. The very same makhelwane elithi iBhayibheli ngimelwa ngumthanda. Namhlanje ngiyobonela kuye izitsha nomakhelwane. Kodwa nomakhelwane asikhulumisane. Ngosomusenkusesa. Ngiyalathi iBhayibheli encwadini yezaga kubona konke ebesingagada asigadeni inhliziyo zethu ngoba kula khona yonke into itholakala khona. Umama uyawakhuluma lana uthi izitsha zihlukene. Yabona makudliwa inyama ngiyayithanda. Yabona makade kusatshiwe ziyabeka ingqoko. Kodwa mangabe sekusatshiwe futhi vele ishokwe khona lapho. Ingakho bathi uyavuma ngokwenu. Liyaqhubeka ke lithi ezingena lutho. Kungani kulandwe izitsha ezingena lutho? Uma ngabe uyifunda kahle uyiqale eqaleni uzothola ukuthi lo nkosikazi akahlanganisele lutho nezitsha. Kodwa inkinga yakhe ukuthi ufelwe indoda uyabika kumpristi ukuthi indoda yakhe ifile. Kodwa manje nawe umthelisi uthi yena uzothatha ingane zakhe uyozenza igqila ngoba akakwazi ukumkhokhela. Nathi inkinga kaMfelokazi. Izitha ingena kanjani uMfelokazi? Inkinga yakhe enkulu kangaka. One, ufelwe indoda yakhe. Unenkinga uma ufelwe nje usunenkinga enkulu kabi ngoba uma ufelwe uthola wonke amagama. Wabingelela indoda kasisi senixabene nosisi useyithanda. Wabingelela ethuza kwakwakho uthixo unenkinga ufelwe. Inkinga yesibili
ingazigqi uthi usezosala yena. Ngithanda ke lonkosikazi ngoba uthi usaka khona wesifazana ohlakaniphile. Ngenxa yokuthi uhlakaniphile uyahamba uyakelisha uyabika inkinga yakhe. Akazi ukuzoyibika kunoma ubani uyakelisha uKristu kaNkulunkulu. Angithi phela uElisha lento naye akayidwengulanga yokuthi abe umpristi wayithatha kuElijah. No Elijah wayeyitshela uNkulunkulu imayethu hamba ungigobele lo. Yingakho kuElijah amgoba uElisha. Yingakho ke lo mfelokazi ukuthi uma ngiyamloya ngiyemuntu kaNkulunkulu azomsiza. Uma yefika ushitelula uma nje uhambe uyoboleka izitsha kodwa uqinisekise ukuthi azima lutho endimanga uyifuna zibe ningi ngendlela othanda ngayo. Oh hallelujah. Thanda kushiya nomyalelo. Mase uyiqoqile lezi zitsha ungena endlini bese uyavala Jesu. Ungangena uvule thatha njalo izitsha igcwele endlini uthatha abantu bakho bese siyavala nje. Siyavala. Asinokuthi babona ekhaya uqonyiwe namhlanje ugcwele isitende sonke uyoyixoxa indaba. Ingane zakwakho ziphathe kabi ugcwele isitende sonke uyoyixoxa indaba. Kodwa kuthiwa umfelokazi vala emnyango. Uma ngabe sevalile angithi siyazi ukuthi mangabe ukhona kufanele kube ngathi ikhona le engafikanga parafina ngithi mangabe wena usanentambo ephelele awukakenzi khona. Mawusukholwa isho ukuthi into yakho kukhona noqhwi phakathi. Unikezwa imandate ethi unikezwa nje intanyana encane amafutha. La mafutha gcwalisa ngawo zonke lezi zitsha ebese uyadayisa ukhokha isikweletu bese uyaphila nabantwana bakho. Kungakanani wena osukushiyile ngenxa yevangeli noma ungene nakho konke uzele zinze ingcolile phakathi uhlupha phakathi ebadeni uhlupha khona sethuba mawesiphika uhlupha sekunjalo uhlupha sethuba mamphathi uhlupha sekunjalo. Angithi mabengena phakathi angithi ngangena isitsha sami singolile kanti mandate bithe isitsha sibe clean njengoba ngene singolile yabona mangisenda etafuleni ngiyabuka ukuthi uyazibambana ngakwazi ukufakela ingane zami uphuthu. Angithi phela isitsha sami singolile angithi singolile uyabona njengoba uhleli ngapha uyabuka la etafuleni ukuthi kahle lokho kumamba licabanga ukuthi yini ukuthi sengaba nendoda enjena nendoda kahle bifanele mina. Uyabuka kamakhelwane ukuthi kahle bengafanele ngabe baphila leya mpilo leyana leya mpilo bifanele mina. Hayibo uwe njalo wena okholwayo kanti wena mathola ndisithula lezi njalo ulandeza njalo isitsha kuthiwa waza nezingenalutho ukwenzekile iphutha weza nesinotho phakathi usho ukuthi noma khuluma ngale sakhe asakhe nje sakho akasekho noyedwa awuzwayo mangabe khuluma maqeda ugeze isitsha sakho maqeda uthabathe umlandele sithabathe umlandele kanti wena shunyelwa ngiphi shunyelwa kuphi kakhulu. Angithi phela iBhayibheli lithe nevuthuluka nayo idinga ukuyakoshwa yithi emnyama. Angithi usungenileke phela lapha kanti usho ukuthi nosikhulumanga nje uzowena akukho nokukodwa okuzoyo kanti angifike
ukufa ngeke sishumayele sifundise usho khona konke lokho awuzalutho okay awusizwa ke thina awuzwa ke nalosuke ekhuluma eradiyweni ongamboni nalokhuluma eTV yakhe awusamuzwa awusethe neBhayibheli lakho malivulwe kuwe nje amen elakho nje hayi asinekeni iBhayibheli ngoba vela nomaphethe awunazana ukuthi ni ungalini esitolo enye yayinkinga leyo awukwazi ukuthi uyempini ungasiphethe isikhathi kanti yona ngani ngoba thina sikhali sethu thina amakholwa nasi Ngalithi iBhayibheli zingabenzo sana. It's because uElisha wayazi ukuthi into ezokwenzeka yimangaliso. Angithi thina sikhonza uNkulunkulu wemangaliso. Ngifuna ukuthi umuntu wesifazane ukuthi unyanga abasifazane lithi iBhayibheli umuntu wesifazane unikiwe amandla emazulwini in spirit wanikwa amandla in flesh kusho ukuthi wena unamandla ayidabuli then njengoba unamandla ayidabuli uNkulunkulu ukuphile nokuhlakanipha bese baba ngempela siphile lo bathi yaMaNkulunkulu uSihlanda ukunikeze yonke into azi ukuthi wena uzoyidinga wayesekubamba ngento eyodwa wathi thoba yingakho phela uma ngabe wena umuntu wesifazane kwakho ushiftile kwiposition umuzi wonke uyanyakaza ngoba onke amandla anikeza umuntu wesifazane wayesethe endodeni uzokunika ubuhlakani anguthipiseke ukuba umama wesizulu ufike baba wakho ukuthi baba bembona ukuthi uzandile akahamba esikoleni athi baba imali ayikho ukhuluma phela ngoba nawe ngokuthula yakuhlula abuye ngakusasa athi nkosikazi sembona ukuthi uzandile la esikoleni kungona makushowo angithi ngesikhathi mina ngangisho ukuzama indoda isisebenzisa ubuhlakani bayo bokuba indoda wena wasebenzisa ukuhlakanipha kwakho kwakhalela ikhaya kodwa indoda apply ukuhlakanipha okubukuwe isebenzisa ubuhlakani bayo manje kuwe okwakha kathi mayisethi sengibona ukuthi ebese uthi baba ngiyabonga athume phume phela lena uphuthume ekhosambeni uthi uNkulunkulu wami bengazi ukuthi uzongenelela bese ayithi wena ubhizi uthi awubakha abantwana bayahlupha abaka abana bangahluphi abana bangahluphi ngoba wena yithi umuntu uyahamba uyayikubeni uyafika ekamereni akekho fika ukhuleke khona uthi Nkosi yami unamalizwi lakhona Nkosi ngibiza ngelakhi igama uvikele uzothela kunomalizwi athi ayikhona lalela banga irong ngekhaya abuye bathi wenze ngani kanti wena unomalizwi umbiza endaweni right iyeke lento yakho ukuthi mawukhuluma uthi ingamphela ukuthi lithi iBhayibheli ngemlomo yethu siyakhala lokho prophethile ilokho kwenzakala phela kwabantwana bami lento ngizoyisho ubuze nansi nabo ngayikhona mina bami abantwana ngiyaxoxa nabo mabe ngafuna ukungitshela indaba I pray uNkulunkulu ngifuna nendaba le yes I'm telling you the truth maya buya ngitshela ukuthi mana ngisuqomile mbuze nami hayi siseqawini ndaba you know why ngifuna ukwazi ayikho ngoba ngifune ezekuzo umnika isitsha strong kanti uma ngabe vuma kimi ngizomhlalisa phansi ngithi lalela ke gogo uyabona leyo iqala ije uzodlulisa 2 or 3 days abuye athi ma I change my mind why you change your mind no bengabona mama la ukuthi uzophuma negative now usungisizile sekushintsheni nawe umbuze ngemzala wherever I go with my child ngoba angifuni ukushumayela ivangeli labantu
ngingabhekisa endlini manje shumayela aliqale endlini manje shumayela aqale kimi bese liza kuwe lokho ngayo ngicingaphi umfelo wazi njengasolekile umfelo wazi njokini ongalandelwa liphunga ngoba lithi asabe siyofuna izitsha ezithile ngizoba kanjani ke phambi kwakho ngithi ngiyakhuluma uqoqo kumakhelwane uthi ngani lo kade simbone jamba lapha the time nje ngiqhwebana ngithi lo besimbone jamba lapha ya automatically ngizoyisho ngethalizo lisalibani ukuthi bejamba kadenza asibe nini abahlakaniphile njenga lomfelokazi sihambe sifune izitsha okuyizona zona sifune izitsha ezingenalutho bese ungakhohlwa ukuzilungusa phakathi ngoba kungenzeka ucabanga ukuthi asinalutho kanti phansi emakhona esigcwele insini qikelela ke ukuthi umphongo lo ufunile yiwona wona and qikelela ukuthi amafutha owafakayo ilawo waliweziwa awufaki noba yini because usindisisa Hallelujah. Ngizama ukubuyisa kancane ukuthi lezi zitshalelo bese athi ahambe uyiboleka komakhelwane seyiphila insila endlini hambe komakhelwane uyiboleka angazi ukube ngempela lezi zitsha beziningi lo mama lamafutha ebezobangakalani ngoba kusho ukuthi uma kuphele zakhe desile izitsha endlini ekhongozele amafutha zangaphele kodwa anquma siyathola ukuthi no David kanti naye wake wagcotshwa ngamafutha kwathiwa suphondo siyathola kanti ukuthi khona noJesu agcotshiweyo we maqoka osantombazana uyalalelwa When
Oh yeah. Oh. Yes. Oh yeah. Hallelujah, hallelujah. Before uMaqoka enze lokho, ngicela ukungenisa umama wami Apostle Mbele. Ngicela ukungenisa, ngicela uMaqoka. Ngenise owesifazane othanda uNkulunkulu. Ngicela nimngenise mama Nkosi. Siyamhlonipha abazalwane, bengingakuthokozela ukuthi nje sisukume, bengingakuthokozela, bengingakujabulela. Qhubeka ushaye lapho bhuti, qhubeka. Ola maya. Jesu. Ala ngivulele mina. Masithamani eduze kaMkhosi. Okay. Seduze. Okay. Shine sana sana. Ngiyamxolisela abazalwane esimena kuso ngeke akwazi ukuhlala ngapha kunokushisa okuningi. Ngicela ukumhlalisa eduze kwefastela. Maqoka, over to you sis. Ngiyabingelela zonke ihlale ikhona egameni lika Jesu. Kakhulu ngizobingelela uNkosi nobaba uNkosi. Siyathoba kakhulu. Bengimazi ubaba uNkosi wayebengakamazi. Kodwa kukhona into engiyifundile baba. Noma isimo singafuni. Kukhona isikhathi asifica abazalwane ke mamncane. Bahlabelele bemnandi sithi uyalalelwa noma isimo singavumi, bese sivele singavumi ngempela. Bese umthole ethi ngihluleka ngisho ukuthandaza. Ubani kanti olalelwayo noma isimo singavumi? Sekuhluma nje akusathandazeki. Abanye abantu bayeke ngisho inkonzweni bayofuna abafundisi ukuthi kunesimo umfundisi sangibambile. Angikhoni. Ubani kanti olalelwayo? Inzima leyo nto, inkinga leyo nto. Lento yokuthandaziswa yiningi labantu. Bese kuvuka amahlingozi. Umuntu uyathi ngoba kunomehluko phakathi komoya ongcwele namahlingozi. Umoya ongcwele uhlala phakathi kumuntu ongeke wafika. Uma nje wake wafika umoya ongcwele kumuntu uhlala phakathi. Senoma ngaphuma angacima. Angacima senoma phuma. Uma nje ake wafika uhlala
verse 38. Luke chapter 1 verse 28. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni. Verse 38. uMaria wathi, bheka, yincekazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho. Ngelosi yamuka kuye. Hallelujah. Thiwa wena ophiwe umusa, usisiwe esifazaneni. Thiwa inyanga yabantu besifazane noMaria wakwabingelelwa ingelosi yazothi usisiwe ngesifazaneni. Bekhona bonke abantu besifazane bekhona, kodwa wabonwa yizulu ukuthi usisiwe esifazaneni. Akazange abonwe abantu, kodwa wabonwa yizulu. Azange abonwe abantu, wabonwa yizulu. Ngoba inzima leyo mncane wathi ngiyakholwa, indiwe ngiyakholwa, kodwa uNkulunkulu angavumi ukuthi ngiyakholwa. Inkinga nje lento, kodwa uMaria waziwa yizulu ukuthi ubusisiwe esifazaneni. Sebekhulumile ukuthi abantu besifazane banamandla. Ubathola namandla. uMaria ngesikhathi sika-Israyeli kwaphela. Hallelujah. Kwaphela nje ngo-Israyeli. Maphela ngo-Israyeli, which means kuphelile ngemandla kaNkulunkulu. Sekusele nje nonsali laba bahamba bevela ngawani, ngababili, ngabathathu, abangahambile sebeyinqwaba. Ngamanye amagama kuvuka isiprofethi sika-Isaya esithi ubani owakholwa esikuzwileyo ingalo kaJehova yavulelwa bani ngokuba yena wahluma njengehlumela emhlabathini owamele. Esikhathini esikuso sikwisikhathi lapho iqiniso lingekho komama, lingekho kogogo, lingekho banamaso, lingekho ey'nganeni. Kodwa kufuneka umuntu wesifazane ozoba eqinisweni umhlabathi ume kanjalo, kodwa ame yena eqinisweni. Ubunqwele buyaphileka, noma izwe lonke lithi ayikho leyo nto, kodwa buyaphileka. Uyakhonzeka uNkulunkulu yedwa nje engazweni akhe. Uyakhonzeka yedwa nje, avela futhi amandla akhe. Aseyifakaza, sifuna manje uyifakaza le nto kaNkulunkulu enamandla. Athi uJesu ngikhazimulisile Baba emhlabeni. Thina sikhazimulisa ubaba. Sithi ngomsebenzi uJesu asenzela wena ekhaya. uMaria wazoba umthombo wokuzovulela ibandla likaNkulunkulu. Khona into ethokozisa umphefumulo wami namhlanje. Ngoba ngithe ngisiyabonga kuba Nkosi, uma ngibona ngisakhonzeza yona, ngoba nje kuthiwa ihlangana mhlathe yazana. Ngisakhonza khona, ngasindiswe zayo nje, ngasindiswe. Ngoba lokwangiphatha ngasabmitha phansi kwakhe. So kwathiwa hlangana mhlathe yazana. Namhlanje ngithokozisa ukuthi kuhlangene amabandla ngokwehlukana kwawo. Ezokho ehlangana nje ngomhlathe wazana. Ezokho manje ngoJesu Kristu eyinkosi. Engekho zokhamba omunye athi laba bawukuthi, laba bawukuthi, kodwa sina siyile yodwa simelana ngezwi kaNkulunkulu. Ngoba wabona nzima mncane wenu Isayoni. Uthi hayi mina ninganjengayo sindiso lamanyala, sindiso lawenza nokwazi njalo yonke. Makunje thatha imikhombini lahle la. Awuhlanganisele uthona. Uyaka futhi ushumayela ngoJesu. Ngoba mangozitshela ngoJesu, kodwa uthi uphinde uphathe le ncwadi. Emva kwalapho mangingasitsheli ngosindiso, eyikhonke le nto yakho. Thatha imikhombini lahle la. Ngoba le ncwadi la incwadi yokwaziwa amanquba. Abantu bayawazi amakhaya abawafundele. Bese bakithi babahlala enkonzweni. Bese bangayazi indaba yokuhlala enkonzweni. Bayawazi amakhaya, bayawazi ama-protocols. Awumele alandele noma ikhaya yakhe. Mana akuthini ngekhaya yasesontweni yakuhle. Thinayo. Iyenzeka yini? Manini sakhombana, masibane sashayana. Sakhombana sashayana. Kuthiwa ibandla laqala la enhliziyweni. Akunanje ukuthi ukhonza kuphindela
Ufunane incwadi engasiyakini. Kuthiwa njena sizwe sinomfakazi. Anamfakazi sizwa. Kodwa siyalizwe kayisi. Sinabazalwane bayalizwe nomfakazi bayalizwe kaNkulunkulu. Ezingafuna understand manje. Ukuthi le nto siyashayisana. Sebenzeka. uMaria ke uhluma njengehlumela phakathi komhlabathi owomile. Ezozala ihlumela futhi. Umuntu asifazana aphila impilo efunekayo. Efuneka emhlabeni efuneka ezulwini. Abanye besifazana basebenza ngale mpilo. Kodwa yena wathi mina ngizoyiphila. Ngiphila izulu. Uma kwehluka phila zothi ewe no. Obusisiwe. Ofuna umusa ubusisiwe. Wakuwizenzo walandelwa ngemuva. Ayikho kude kushumayeleni phela. Ngikhona futhi nasekhambeni. Ngiyashumayela ukuthi ungalandela ngemuva. Ufuna ukuyibona lento engiyikhulumela. Ngiyaphila futhi. Ingane zami ngisayifundisa iqiniso. Sizana zazi ukuthi umuntu akazali ngaphandle komshado. Shumayela ngishayeze zona. Ngithi umuntu akazali ngaphandle komshado. Nokubekeka kubiwa nginkosi. Sebezala ngaphandle komshado. Kodwa uMaria wangazala ngaphandle komshado. Yabona lento ukuthi mina ngeke ngikhona ngoba obani bayakhona kodwa benza ukuthi phuma ebantwini ngokuya kuKristu. Phuma ebantwini ngokusazoya phambi kwehlalo somusa. Ngofika phambi kwehlalo somusa izobona indaba yakho noNkulunkulu. Eyakho nje kuphela. Wakhaya abantu babenza ukuthi ngemva wena asiphingi bakhona abaphiqizile. Asiphingi. Mina ngisenzindiswe. Amanyama phakathi. Amanyama phakathi. Ningasibonisa sithi glory. Ningabona abafundisi basebeshayini. Nabezilimi bayisana umsebenzi. Abaphizi bashayelini. Kuthiwa umsebenzi welimi. Umuntu ukhona imfihlakalo ephakathi kwakhe noNkulunkulu. Isifebe sakho mangeni imfanelo zakho basafela. Ugogo othakathayo washayini waqeda ukuphumela abathakathi. Ugogo ongafuni bakodwa washayini besafela. Akubona konke yebo chama bana. Kufanele abaprofeti bayakwazi ukuthatha uNkulunkulu uThixo. Akunaprofeti oqala profeti abanye ungakashiwo lutho. Bathi namhlanje ababoleka izitsha engenalutho. Zwekahle thuwa engenalutho. Awukwazi ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu uthi kanti akazi kasho. Ukhuluma isikhwahlakana sinye. Sitshela abantu ukuthi uNkulunkulu uthi. Kahle sitsheleka uyisangoma noma umprofeti. Noma izangoma yilaba abangaki. Kodwa abaprofeti yilaba benhliziyo kaNkulunkulu. Abenhliziyo kaNkulunkulu bakhuluma iqiniso. Uprofeti akanjani abanye ungazazi indaba zakho. Mina ngumprofeti. Ngiyamazi ngokuba uNkulunkulu akathuma umqingelisisi. Angawuqala uthi baba ezakho zivile baba. Awuqale emthandazweni. Awuqambi yokuthina emthandazweni. Khona izwe lapho kodwa elithi sikhuzeni nisithibe ukuze ngiqhubeke. Awukwazi uqala emthandazweni ungakwazi ukuyikhuza. Ungakwazi ukuyithiba. Uyakwazi ukuyithiba, uyakwazi ukuyikhuza.
Sekuwe siphakathi. Sekuwe siphakathi. Sekuwe siphakathi. Singabantu besifazane. Kuthiwa sikhulumela safuthi. Kuthiwa sikhohlakele. Kuthiwa sifele ekuzaleni. Unjanje vele ungakhuluqisa ingane zakho. Unjanje ungakhuluqisa. Unjanje ugwina yonke into. Khuluma kodwa. That's yourself. That's yourself. Unjanje ugwina yonke into abaduma. Ungakwazi ukuthi emntwana kumnana ngamanyana. Noma uyathanda noma uthandi kodwa kona motho. Angufuni. Nana khona yazindaba yokudutshwa uwe. Umdumela iqiniso likaZulu kaNkulunkulu. Kodwa uyakwazi ukudutshwa uwe bangaphandi bayingaphangi mali. Kodwa mangumntwana khe ngisongwe nosho lutho. Iqiniso laNkulunkulu sikhona isihongo futhi sizobaso. Bonke abangazange bahlanganise noNkulunkulu bayaya esihongo. Uthule ayikho into esisuhlu ukuthi kubeke ngaka abantu bonke babalekela kuNkulunkulu. Bangathola ubuhlungu bakhona. Ubuhlungu besibabuli. Yinto engakazi ibe khona ubuhlungu bayamhlabeni. Kukhona ubuhlungu engabuzwa bungcono. Kodwa mhla uyofika esongweni ubusha bakhona babusha busha nje ungafi. Usuku olodwa lungangeminyaka e-1000. Usuku olodwa asazi uNkulunkulu umntana ukuthi abantu ababokhithwa bayosha insuku ezingaki. Kodwa uzobusha nje ungafi. Yazi mina besonke siyabaleka sibalekele enkosini sithi baba ngifuna ubuso bakho. Sibalekele enkosini. Ngiyabonga egameni likaJesu. Siyehla Nkosi siyathoba. Khuluma kwakho Nkosi, fanele ukhuluma kwabantu. Yesu. Siyabonga bazali mama Mrs. Linda Mthoka. All right bazali. All right. Hey. Ay bazali wangu. Yes. Uzwa yena. Siyabonga kumama Mthuma Mnyandeni. Simukele nje kahle. Siyakwamukela apostoli. Sihlale sibonela kude. Namhlanje sibone eduzane. Manazi intshukumo bazali intshukumo. Ngiyayinizwe nje ukuthi kunomkhulu wethu intshukumo babazalwane. Ukhuba wasekhaya ezweni. Niyahlangana khona abantu mhlathe yazanayo. Siyabonga mawami ukubona eduze siyakwamukela siyazi ukuthi isakhamuzi sethu. Siyahlonipha nje kakhulu. Bazalwane angimhloniphi ngoba nakho abanye bengahlonipheki. Sihlonipheke sonke. Kodwa ke ekumele nikwazi ukuthi sivathile sonke. Kukhona abangavathile. Asihluka ngandawo bazalwane. Hayi akunamjuda akunamgreki. Munye uNkulunkulu. Ukhona mshayi. Okay. Kulu munye kulu munye kulu be munye. All right. Yewe Maqoka into senze yona njalo. Siyabuka ntombazana. Asiye Lady President Nene waza ngaphambili mawami. Ngiyabethela
kokhona la uMamnkosi ushuthi uMamnkosi lenkonzo le uye wayihlalela wamhlalela uNkulunkulu uthi nje umfuma wamafutha into encane nje enganganakekile kodwa lo wesifazane uthatha isinqumo ngizoveza ukuthi bomama bami ayi akhona amandla kodwa segazini elika Jesu lona lodwa uma ukungifeza indaba yabesifazane ngithi mina kuba mama ukhona umphosongo onamandla hayi mama yena lofuna namhlanje angazothatha ezinye insuku haleluya ukhona umphosongo onamandla kodwa lungileyo azawubalekela khona abeselonde haleluya akhuluma ngayo amen senze ngiyambeka izwi noma iBhayibheli oh amen ngizobamba izwi kubahluleli abangakanani ubuku 53 lethizwe Nkosi uma likhuluma lapho kwakunendoda elihlupha elethizwe Nkosi uAbimeleki uAbimeleki uyafika uza kumadodana haleluya umefika lapho uthi nami ngwendlu kodwa nami ngwegazi kungani ningeke nangemukela uma bememukela uAbimeleki uthi uyababulala alibonga igama leNkosi uyabavukela lethizwe Nkosi uzoqhubeka nalo uAbimeleki kuvuka umyena uhlasela abantwana bakaNkulunkulu esekeni haleluya bakhona bayabaleka uma bebaleka bayentabeni yaseshekeni lethizwe Nkosi bangene embhoshongweni uyezwa uAbimeleki ukuthi bangene embhoshongweni lethizwe Nkosi uyagawula induku uthatha izembu uyagawula uthi kwa isiquka hamba naso uthi niyangibona ukuthi ngenzani uthi nabo befanele benzeni
inkosi abesifazane nabesilisa kulo mbhoshongo. Lithi inkosi uma bengenile bephezulu ngisho ubuhlakani bomuntu wesifazane, amandla abantu besifazane omuthatha isinqumo ukuthi hey usithathe kahle hayi esibi. Uma uAmeleki esengena lithi lenkosi esemnyango kukhona owesifazane phezulu embhoshongweni uyambona. Lithi lenkosi uthatha imbokodo umqhiphiza ekhanda alibonga igama lenkosi. Lithi lenkosi kodwa uAmeleki uma ethi ukuthi uzofa nokufa ukhuluma nodibi lakhe uthi khoshani inkemba ningwaze ungaze kuzokwanda intembi ukuthi ngibulawe owesifazane. Ngani bazalwane owesifazane okhethe kahle onamandla bakhona besifazane hlazana uJesu ephambi kaPilato. Lithi lenkosi uMkaPilato ayiwaphupha wabona umbono. Oh haleluya, sifuna mama, sifuna besifazane abangoba nombono. Oh haleluya, uyathumela kuPilato ukuthi hey leyo ndoda elapho ephambi kwakho ayenza ngacala angaveli nomuntu wesifazane. Oh haleluya, uthe umnyumama tena wathi hayi umnyumama ukhonela nje ukuthi abekho angaveleli. Amen. Mhlawumbe ukuthi umuntu ubanti umsebenzi awukho kanti uNkulunkulu khona lento akayibeke. Besifazane abangadonselana nabanye phansi, besifazane abangobo omunye athiwa muhle. Awu amen. Umuntu wesifazane kunokuthi akakuncome uthi yazona uqomile linda ngayo ukuthi nje uyayithanda. Hayi uhamba naye wathi ukubuza ukuthi yaze ngibone uyishisa ngani uzibe nje ukhona kabuhlungu ukhona nje ukuthi uthi uma ukhona hlezi yakube kubuhlungu nomsendaweni kaNkulunkulu ngoba yini inkinga ubuka bazenza ngcono uphumele nje ukuzosibana ukuthi yazi umzwile inoya esethi sifuna owesifazane onamandla. Ithi nceku yenkosi ithi hamba uyotshalela izitsha usiphetheni izitsha. Hayi bomama sithe sisemakhaya sabuka lelizwe ukuthi ithi indoda asiyoboleka izitsha ebekufanele umama isitsha njengoba inceku selokho ziyathela ukuthi ithele sitshele sinjani kodwa uhlobo lukamama yilo kuhlanzile isitsha wathi Jehova semyothela uthangize nesitsha. Sifuna umama ozothebuyela emuva impilo yakhe ingafani njengasekuseni. Bethuhlukile yazi siyamazi kodwa namhlanje hayi ngathi ubuya kwenye inkosi ngoba kushaya izinto esihamba nazo. Yini kuhlukanisa lothando kaNkulunkulu usuhambe kangaka bewungabuyama uma esikhaleni ngoba le ndaba ingomuntu ngamunye ukuthatha isinqumo athi yimi lona Nkosi kunakho kungisindayo. Kungani unikela impilo yakho enzodweni awunalo uthando kodwa ugugela khona esontweni. Sishumayela nawe sidumisa nawe kodwa ingube njalo kwazi
engikhonza kuwo aphelile. Iphela kanjani ibandla umama ukhona? Umgogodla webandla. uNkulunkulu sekhulumile ukuthi hey ku-wrong lokhu. Kodwa uthi nizothini? Sithi ibandla ukhona. Engizothi uma sekuphele nyaka uthi ngabo. Wathulelani? uNkulunkulu asisize. Ngizomemezela ngombhoshongo namandla. Ukuthi omama sibalekeleni kuwa. Ukube siyolondeka. Lezwe lakithi. Uthi umama usuka la. Uthi ungasakhulekela zakhe ingane. Uthi baba ezweni lakithi. Oh haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Le ndawo izosiza umama. Izosiza ugogo. Izosiza owesifazane. Ngoba bakhona abanye abangekho emshadweni. Kodwa la kulithuba lokuthi uze kuye. Akubhekwa ukuthi ngenwa ngemshado. Kodwa yena ufuna inhliziyo yakhe uyinikela kuyo. Uthi umama la. Uthi kunezwe lithi senwemukele nomoya oyingcwele. Kuvuka umbuzo emadodeni maye bebuzwa uthi hayi kanti kusakhona kunye ingani uJohane wakwenza wasibhokotisa ngamanzi kanti sakhona nokunye uthi hayi ukhona umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzosifundisa. Uma kunomoya oyingcwele akucatshanwa ngoba nokukhulumayo uthunywa umoya oyingcwele. Jeremiah ewehlele endlini yombongi. Ngiyibonise ayibazalwane. Engathi vele sehlele khona. Engathi vele sizobutshwa. Zikhona izitshe zabutshwa sase ziyalimala. Kodwa namhlanje ngathi kulithuba nje elikhona elivelile ukuthi abanye bazolungisiswa. Mabukema. Woza mama. Angisoze ngakhonzeni Nkosi. Angisoze ngakhonza. Yeah.
egameni likaJesu. Nansi into mamncumalo, mina nje angisekubuye ngisuke, angisobuye nje ngikhonze inkosi endleleni uNkulunkulu wakhumbula umyeni wami. Yayisiyashintsha ijele ngoba bazalwane, uhamba nomyeni nokuhamba usuhamba wedwa akufani bazalwane. Uma ngabe ngihamba sengihamba ngedwa manje, ngiyambonga uNkulunkulu endleleni bazalwane, ngoba likhona lelizwi elithi yena uNkulunkulu wasikhetha uyindoda yethu yasebusheni bethu. Ngiyambonga uNkulunkulu mangihamba ukuthi wena uNkulunkulu nathi sengihamba ngedwa ngiyofika enegugeni ngisahlalele wena. Amen bazalwane, ngoba isitha siyayishintsha indlela yomuntu. Angikhathali mina bazalwane noma ngabe uyikhalakhala engakanani nokukhuluma, kodwa isitha siyakwazi ukuthi sishintshe indlela yakho. Haleluya. Uma ngabe uNkulunkulu engena ethi khaxa empilweni yami eba indoda yami, ngoba wemangcumalo unodali wakho nje ukhona omunye okubhekile ukuthi mhla yesuku bamncumalo ngiyongena ngibe indoda yakhe. Amen bazalwane, ikhona indoda ekhona. Amen bazalwane, ngiyabingelela inhliziyo yethu lapho ngibona abantu abadala bekhona ngaphakathi endlini bazalwane, bengamyekile uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akayeka bazalwane, akayeka uNkulunkulu ngisho egugeni. Ngiyabingelela bazalwane, ngizofundisa inhliziyo yabeka nje uma ngabe ngiza ngibuke nesisi ukuthi uNkulunkulu wabumba umuntu ke wameka ensini uNkulunkulu ku-22 ke uphinde uthi ke umuntu uyambonga uNkulunkulu mayefika ku-22 uthi uNkulunkulu manje useyakha wakho wesifazane. Amen bazalwane, uNkulunkulu kumbili umuntu wesilisa mayesefika kwesifazane uyakha. Amen bazalwane, bese ngimangaliswa into eyodwa yomangcumalo ukuthi umuntu wesifazane bese esho kanjani ukuthi mina ngiyindoda ngumfazi, kanti uNkulunkulu wakha azange abumbe. Ngoba lesifazane noyeke amadoda abe amadoda, ungatholakali wena usuthi mina ngiyindoda ngumfazi. Haleluya. Awungazwakali wena usuthi mina beka ekhaya ngiyindoda ngumfazi. Ake bayeke obaba babe obaba ukumele into yokuthi wena uNkulunkulu wathi eseguqile wabumba, wathi esuka ehlala esihlalweni wakha. Amen bazalwane, ungathathi umuntu wesilisa nokutshela kwakhe uzobonakala usubisa wendoda ngempela ngoba ukhethe into wrong. Mama umuntu wesifazane noma ngabe kukhona izinto ezikwazi ukwenziwa uwe awumele ngabe zenziwa indoda, kodwa wena umuntu wena wesifazane awusindoda. Amen bazalwane, uNkulunkulu wangakha uyasibona nje sakhiwe bazalwane, sakhiwe uyasibona nje sakhiwe. uNkulunkulu wathatha isikhathi sakhe wasakha, asiqale ngisho uqola inkathula eyiphakeme ngoba sakhiwe. Amen bazalwane, noma uNkulunkulu isingeziwe indaba yami endlini mangcumalo. Ngiyabonga nje ukuthi nazi zinawo amafutha enquma, izitha zami zagcwala amafutha enquma. Amen bazalwane, akupha amafutha zagcwala izitha ngishebe ngiyithathe kwamakhelwane sengigcwele. Angazi impostoli ukuthi ngizokwenze njani, kodwa ngisabheka ukuthi ngingasithola nesinye isitsha engasichitha okuphakathi bese kuzongena okunye. Amen bazalwane, ngiyafisa bazalwane ufundiswe, ngifisa ufunda Behluleli uchapter 6. Ngizofunda nje ivesi elilodwa bazalwane, uchapter 6 uverse 14 bazalwane. Amehlo ami awuboni bazalwane. uJehova wambheka wathi hamba ngalawo mandla akho usindise uIsrayeli esandleni sakaMidiyani, angikuthumanga naye. Amen bazalwane, ukhuluma into ukuthi umuntu wesifazane unamandla. Amen bazalwane,